Ma MK amahle. Hayi. Siyazizwa indaba. Hey. Indaba siyazizwa. Indaba zithi ke. Uyazi kunabantu athi mangabe umsholozi ethi uzovotela iMK. Imoto zaduma zonke. Zawushona enkandla kwaDakdonos. Zadakwa zonke, zaduma zonke imoto zawushona enkandla. Bake bayani kwaRamaphosa labo bantu labo. Bake bayani kwaThabo Mbeki labo bantu labo. Bake bayani kwaMandela, Nelson Mandela before. Ngisho sefile abanye akaze beye. Kodwa mhla kuthiwa ethi umsholozi mina ngizovota neMK. Uyabona labo bantu labo abahamba baye enkandla bashutha izithombe. Uma ungathi manje abayiposte bangaxabana nawo. Iningi labo kwakuyilabo somathuba ababesuka kwagogo. Hey, siyazizwa indaba. Indaba zithi ke uyabona labo bantu iningi labo yilaba ababenolwazi olwalungekho enough. Yilaba ababe spoon feediwe ukuthi umsholozi ubedla imali. Abantu ababefunziwe abaya laphana ngomqondo ukuthi mina ngifuna ukuvela kuqala kumsholozi, ngifuna ukuvela phambi kumsholozi abone ukuthi ngiyamsupport, ukuze mangabe umsholozi ethola amandla, ngoba babebona futhi besho ngisho NCB isho ukuthi umsholozi uzophatha, besho ukuthi umsholozi uzophatha. Mangabe umsholozi ephatha, ngibe oqala ozodla ngithi emqondweni wabo khona lento yokuthi umsholozi ubedla imali. Banalento yokuthi yabona manje isikhathi sokuthi sidle, mawuthi adla kahle ku-ANC, isikhathi sokuthi manje sidle phela le ndoda ibithu uma ukuthi iyadla, kanti le ndoda yabhecwa ngobubende inyama engayidlile. Babe nalowo mqondo. Umngade abapostele ezothombe njengamanje ningaxabana. So manje uyabona umuntu uyabheka futhi iningi lalabo bantu labo. Yilabo wathola ukuthi umuntu uyathola emawadini banama position, ama convener nama coordinator, bonke labo bantu basuka kuphi kwagonke most yabo. Bafuna ukwenza sure ukuthi mangabe leli board eliconsayo impela liconsele kubo kuqali. Kanti abazi ukuthi hayi lento abafunzwa yona ngomsholozi yayingekho. So manje sebeyaqala manje bayabona, abanye bayacabanga manje ukubuyela kwagogo. Abazi ukuthi benze njani. Angithi bona into abayijahile yini qala. Elabafana bajahela. Yona into abayijahile ke nazi indaba engizanazo. Into abayijahile bona bajahela abafana. So manje iNC mayibhizi nalo GNU wayo. Abasazi manje ukuthi beyemuva kuNC obe kuMK, bazothi baya kuNC, MK safaka amacala. Liqhuma ibhomu bengale. Bazobuya kanjani ngapha? Manje abazi ukuthi bazothi bahlala la leli bhomu likaMsholozi. Lobo bufakazi obungakendlovu bugcine bungaphumanga. iNC iqhubeke ngale besale. Akusibona abantu abanezinhloso zokuthi kumele kusizakala umuntu omnyama. Akusibona abantu abanezinhloso zokuthi umuntu omnyama ufuna ubuyele umhlaba wakhe wadliwa amabhunu. Akusibona abantu abanezinhloso zokuthi umuntu omnyama kumele akhululeke. Siyazizwa indaba. Indaba zithi ke uyabona labo bantu labo, uma ungathi manje awuposte umuntu ukhuluma ngokuthi nje wakwaya enkandla, niyoxabana. Inkulumo yenu nje ngenze niqede niyoxabana ngempela. Omunye ke mina wazi wangifonela wathi yabona ke manje, wangifonela impela wathi hey manje isikhathi sokuthi manje udle thina, isikhathi sokuthi sidle manje. Wangifonela isikhathi sokuthi sidle manje. Unalento emqondweni wakhe yokuthi umsholozi bafunzwa ngithi umuntu ongenalo ulwazi ufunzeka kalula ngutshela. Bafunzwa ngithi umsholozi ubedla imali.
bafunzwa ukuthi umsholozi ubedla imali. So emqondweni wabe kusekhona lonto umsholozi ubedla imali. Shuthi mangabe phuma yena eyongena laphana amathuba okuthadla angangendlovu. So manje engathi leli culo abazama ukuliculisa yena umsholozi manje leli culo akalazi. Nalapha egida khona indlamu nabafana akalazi. Nalapha ibukela khona emkangeleni nezinsizwa leli culo akalazi. Manje bayadide ukuthi hayibo lo muntu usiza kuye thina siyijeni leli culo yalazi wasesiculele elinye iculo manje singalazi kanti kwenzakalani. Yilaba aqale khona babona ukuthi hayi man le ndoda lena yayisukela. Kodwa manje thina ngoba sizile ngenhloso yokuthi solungisizwe noma sokhanda isizwe noma sizophilisa abantu noma sobuyisela umhlaba kubantu sizelela lapha. Sizohlala kanjani nale ndoda efuna kusizakala umuntu omnyama? Thina sinandaba nomuntu omnyama. Thina esicabanga lo yini izisu zethu kuphela. Kumele ziba amabhakabhaka. Yilo nto esifunayo. Hey siyazizwa indaba. Indaba zithi yangizwa ngithi indaba zithi iMK lento eyifuna izoyithola. Ukuthi nini asazi kodwa khona lento eyifuna izoyithola. Ukuthi bacabanga ukuthi bebuyele kwagogo lapha abadabuka khona ababuyele. Uyabona umuntu oze kuMK engabheke lutho ezenje ngoba ethanda efisa ngathi mhlambe ngakhona usizo lingasizakala. Uyabona umuntu ofana nothisha, ofana nephoyisa, ofana nonesi eze kuMK uzele ukuthi uNkulunkulu wami kudala sihlupheka uNkulunkulu wami increase asayazi increase. Akazele ukuthi mina ngizothela ithenda. Yabona abeze ngamathenda yiba basinikeza iproblem manje bathule tu. Bathule manje bafuna ukuvela ngoba bazothi bayakhuluma. Kwagogo mhlambe kulungi bese bevaleleka ngaphandle. Bazothi bayakhuluma ngendaba zakwagogo. Kulunge kuMK bevaleke ngaphandle. Manje bathule yabona oconvener no coordinator. Babebekana phela. Ocoordinator no convener bathule tu ngathi abekho. Yabona njengamanje iMK yonke into ezeyiwina, yonke into ezoyiphumelela ngabantu abalapha on the ground. Lapho convener no coordinator ngeke ngoba vese no recruiter aze beyirecruitele iMK. Enye into ke sengikhohliwe inganza kwethu ningakhohlwa phela. Niyakhumbula sisole kanjani sisafuna amafomu eMK? Niyakhumbula izike sasokola hayi nje base kudeda ngendlala manje amafomu. Ningakhohlwa phela membership yeMK isasekhona. Qhubekani phela nithola ama-member. Bayekeni laba o-coordinator no-convener vese labo sesiqedile ngabo. Bayekeni labo. Asihambeni manje siyehlane siyoshumayeza laba abantu abangazi ngeMK. Laba sebazi ngeMK asibayeke. Amafomu asasekhona besiwathola kanzima manje sesiwathola kalula. Asingakhohlwa inganza ukuthi kunenkinga eyi-1. Into ezokwenzeka nje obiqala senkantolo sesirelaxe kakhulu. Izoqhuma ibhomu kuthiwa iMK isivuna nina manje akuyoqala phansi kuvoto. So qala phansi siyofuna membership. Asiqhubeni inganza ukuthi mawuthi kuqhuma ibhomu siyazi ukuthi liqhuma ibhomu nje si ready manje into zethu zi right. Yabona nje abagogo vese aze bekhankasa kulonyaka aze benze lutho. Bebengenayo nendawo yokukhankasa umhlaba kubo umncane. Bebengenayo indawo yokukhankasa. Makuthiwa siyabuyela nje manje siyobashanga amalingiso. Kodwa yabona mangasibuyele back manje ke siyolanda laba abantu ababe beqamba mangabethi babavotele ke manje last year laba abavotela ngephutha. Siyolanda bona siyobe siqedile. Kusho mina macekeceke siyasizwa indaba.